UVaselina waphalela amaphupho esikhwameni esintaka, waphuma emgwaqweni othule ngabheke emuva. Wathatha isibusiso sikamama negodini likababa, bathi mntanami umfula mkhulu kodwa uzothola umkhumbi. Wabona izibane zikhanya njengelanga lasekuseni, wacabanga ukuthi igolide lidlalwa kalula edolobheni. Oh, kodwa irenti yafika, umsebenzi wawumncane, lelo langa lapho inkinga yangena khona. Ingoma hayi Vaselina, kuphi ilanga lakho? Uboleka amaphupho endleleni nothuli. Manje umlindoyo uyagodla, umashonisa uyamfuna. Isisindo sedolobha sizophula izinto. Hamba kahle. Eish mfethu, lana ngicabanga ukuthi ngilahlekile yazi. Ulahlekile? Eish, ngifuna ama-room mfethu okuqasha mfethu. Ngawathola ama-room mfethu. Maroom? Yeah. Ah, mina hayi angazi. Hamba ubuza lapha esitolo. Esinakho. Futhi ukuqoqoza komnyango kuba yisihluku njani? Ugcina busebusuku lapho kubanda khona. Ucabanga ekhaya nasemathafeni egolide, uyamangala ukuthi ngabe edolobha fanele lobu buhlungu noma kufanele abuye ngebhasi ekhaya. Ingoma Ndaba njani hayi baba? Vaselina. Ibayatrenda. Sure bafethu. Ula mina ngaqalisa ukudisturb kubhuti. Ngaze ngilahlekile la, ngifuna ama-room okuqasha bafo. Ulahlekile ungubani, usukaphi, ungowakabani? Oh hayi, mina bafethu nguVaselina ngakamahlawa. Oh, ungustepta. Anguvaselina. Khona amagama asa-exista so. Ngiyambona nakehla lapho ukuthi kwasemaplazini impela. Bhuti wena usuka le awazi ukuthi uya. Uzokwenzani la? Hayi wena mfethu, shuthi like Carolina ngithenjiswa umsebenzi bafethu. Eish, yingakho ngilana. Mina uma ningangisiza ningitholise ama-room okuhlala. Ama-room aqashisayo nje bhuti wami. Usuka lena nje wena vele indawo yokuhlala unayo. Anginayo. Maye bothi uzolala kuphi? Awumi nje ukuphapha mani. Ah bafo. Sakusiza mina. Hayi. Kuthi uwathole la maromu. Nomunye umagogo nje unokwaqhashisa amaromu. Nedi imali yakhe la uzoyiletha ngesikhathi. Hawu nikhululeka mntana mama, sengizokwenzela wena nedi iqiniso mntana. Mara bafo kulesikhathi samanje into yamahhala yini? Ngingamane nginibone ekupheleni kwenyanga nani mane ngisizile. Lale nyanga ngasiyo phela kudala bafo ngoba komile kukumanje nje ba. Mina ngiyezwa le ndaba yemajita, ngicela nihambe mina hhayi emarumini nani nani ayani. Konje wena vele unje mani. Hayi ungasabi nkabi yami, asambe ngikhaphe kulo magogo yabo. Nyangabe yayo. Ba uphi kona lo? Hey, umuntu uyaqhamuka akasazi nokusazi sifuna amaroom. Hey, umuntu evele yena emhlabeni. Hey. UVaselina waphakela amaphupho esikhwameni esidala, waphuma emgwaqweni nothula nabheke emuva. Wathatha isibusiso sikamama negodini kababa, bathi mntana umfula mkhulu kodwa uzothola umkhumbi. Wabona izibani zikhanya njengelanga lasekuseni, wacabanga ukuthi igolide lidlalwa kalula edolobheni. Kodwa irenti yafika, umsebenzi wawumncane, lelo langa lapho inkinga ingena khona. Ingoma hayi Vaselina, kuphi ilanga lakho? Ububaleka amaphupho endleleni enothuli. Manje umnini uyagodla, umashonisa uyamfuna. Isisindo sedolobha sophule izinto. Phila leli leza phila kudala alungu. Ah, shumaye lana lo mdala ngikhaphela insizwa lo mdala. Ibuya le emakhaya. Igama lale nsizwa uVaselina. Ize nendaba zomsebenzi nabaye nayo indawo. Ya, iroom ikhona, iroom ikhona, kodwa iroom ikhona. Bese lo mdala ubiza malini mhlawumbe room lakho? Hayi, iroom lu 550 mkhulu. O-550. Ili 550. Eish, manje mhlawumbe ngakhona ngingena manje noma ngidinga le 550? No, kufuneka ukuthi wena mkhulu uze le mali yabo. Izokhona ukuthi manje siqale kahle ukusebenza. Imali kuqala mkhulu bese-ke seyakhona ukuya ngena. Hayi, khuluma kuzo eish. Nami nje elebise ngimazisile ukuthi ngiyeka imali. Hayi kodwa mkhulu, kwamanje benginganayo kodwa ngingathi kuyizama. Ya, hayi ungakhululeka mkhulu uyofuna ngikhona mina ke. Yabo hayi. Abonga lo mdala, sizophinde sikubone lesanyana. Akunankinga mkhulu. Kwayo mkhulu. Isisindo sedolobha sophule izinto. Vaselina, ungavumela umphefumulo wakho uthengiswe. Ngephakathi. Okay, yebhuti. Njengoba sengitholile irumu-ke la, imali ngiyitholaphi? Ish, mama, kuleya yasinto lengwarisayo manje. Ngoba ngimusha la ndleleni la ndaweni yakho mfethu, ukuze mhlambe lana ungangizamela khona bhuti. Hhayi-ke, khululeka nkabi yami. Kunomunga wami engimaziyo, babakhe umashonisa. Hhayi hhayi cha bhuti, mina bomashonisa ngiyabathanda. E-ena bhuti, kuyomele ukuthi umthande. Anisho uyalidinga le room, nayo indawo yokuhlala. Angeke mane ungiboleke okungenani bhuti wami. Bhuti, mina njengoba ungibona nje nje, anginalutho. Hawu. Ngisiza wena la. Eish bhuti, utholakalaphi-ke lo mashonisa? Asambeni. Nawo ke bengifuna ukuva kuwe, utholakalaphi mashonisa? Eish mama, asambe bhuti kodwa hhayi indaba zabomashonisa. Khululeka mntana mama, ngizokukhomba nje mashonisa uzokunika. Kuvaselina waphakela waphupha esikhwameni esidala, waphuma emgwaqweni nthule ngabheka emuva, wathatha isibusiso sikamama nekotini likababa, wathi mntanami umfula mkhulu kodwa uzothola umgumbi. Wabona isibani sikhanya njengelanga Sho, ndoda. wacabanga ukuthi igolide Ya, vela sengila. kalula edolobheni. Ya, ngithola la ngaphandle. Kodwa yafika umsebenzi wamncane lelo langa lapho inkinga yangena. Phila emakhaya bros. Eyi hard mfowethu. Ya, Uyolunga manje Vaselina. ya eish, Wena uqedezela ulakele. Phela le nkabi siyakini. Sisale la ye. Hayi nayi ne. Wena Oh ngilo leli mina. Ya, makukhaphe nje uye khona. Ngasize la. Kangani wami phela ngikhaphe nayo insizwa la. Awuphi-ke yena lo mfo? Ah, lo mfana lo uyafika shuma yena khonkothe. Ubuya le emgobothe emakhaya. Usaba ngubani bhuti? Ah mina igama nguVaselina isibongo wami. Ngikuva Vaselina sho Shuthi-ke manje wena bhuti le ndoda le sibuya kumastende, uyamazi mos nomastende lo ashisa nga-5 misipilo. Oh ngale phezulu. Ya, utshelele insizwa ukuthi azame imali before angene. Maye wena khonkotha ngifuna ukuthi le nsizwa uyisize ngokuthi umkhulumele mhlampe na-timer wakho, maybe uzomsiza kanti ngokumbolekisa imali yabo. Eish bafowethu. Ngidinga lesizibembe lapho. Eish, hhayi. Hayi mane khonkotha, Ya. awuve ma-timer wakho man. Wenzeka le outie mani ngathola fast nje usizo. Ngidinga usizo lakho. Usizo lakho ngiyalidinga swangilayo. Hayi sengifazamisa lo muntu omdala madoda ngezinto abhizi ngazo-ke angazi obhizi eziningi. Manje. Hello. Eish baba lana phela sengivelelwe inkinga nangu umngani wami lana ukhala ngemali la. Eish. Alright. Akunankinga ngizamtshela. For sure. Eyi madoda, ethi baba nifike around boma-3 kwamanje usabhizi apha. Yo, 3 mfethu. Mara lizokunikeza i-time lakho le mali. Kanjani disappoint yo. Uyazi master utshele le ndoda nayo ifike nayo ifike Ndaba zokulayela. I-ID uyiphethe mkhulu. Ya eish khona i-ID ibiyithwe ona. Alright. Lada ngiyabona ngo. Angeke ubizele le ndoda kuzobe sesikutshela nomthetho walakhaya ukuthi ashashe imali yalakhaya kwenzakala. Mina ngiyazi. Okay. Mfowethu, uyilethe ngempela le mali. Awuzoyiletha, uzoyiletha. Wangayilethi phela ngingena mina enkingeni ndoda. Akhululeka. Yini phela lokulayelelami mfethu. Hayi mfethu ngiyabonga mina ungisiza mfethu. Ya lethi nje nawe uzoyiletha mkabi yami athi uje ngasekhaya noma. Akunankinga bheka. Misho kusizile mfethu da. Ezandla zidlula ikhanda. Ngitshela ukhonkotha sengihambile. Akunankinga mfethu. Kunjani mandoda? Hayi ngiyaphila konke kunjani? Hayi ngiyaphila. Angijike ngibadinga imali la ekhaya uncle. Bengizoboleka imali mntaka. Ufuna imali engakanani ndoda? Eish, imali engango 5000. 5000 imali engaka? Eish, ngikuthi ngiyayidinga like serious. Uzayibhadala ngani le mali? Akuzoyibhadala. Uyasebenza? Akhona nami ngithembise khona umsebenzi. Oh, bakutshelile imithetho yalakhaya? Angasangazisile ukonkoza. Oh. Uyazi ukuthi-ke imali engangalo 5000 ibiya namankonyane angakanani? Nawo yonke lento kugogo we. Ibiya no-2000 ke. Kwangathi uyamangala nje. Eish. Khona uma ungakhoni kukhona into ezamlandela. Ngiyasebenza la. Angikudlali la. Ayingumva binta. Uzokhona. Awudokhona lenta. Abe njalo kuzasala kulungisela umfana. Yeah, angentini. Halo mntwana. Kubuye. Ah, sengiphinde ngibuyile. Nje mkhulu. Ah, mina lo muntu imali engiyitholile. Ngiyayithola. Ya, ngiyayithola. Angazi ukuthi noma ungakutransferela yini khona manje. Ya mara sesiqale si-check-e kuqala le ndlu ngale yabo khona ukubona ukuthi kuzohamba kanjani. Ah, kunenkinga cash. Oh, Ya ingapha kukhulu. Ya ngiloko room lelo uyabo. Hayi li-right lelo kodwa yabo kade kusala umshana lo yabo. Umshana akekho kuye kusizile ePitori yabo. Since-ke angekho uzokhona ukuthi usebenzise nalezi zinto ey'khona la. Ah. Ya kube sekhaya nje kube right ukhululeke mkhulu yabo. Uma unenkinga ngikhona ngapha uyangithinta. Ya. Awunankinga sengizoku-check-a. Ya ungabuka mkhulu. Buka buka. Awalwazi impela ke. Angeke nje kukhona ne-sound yabo. Ya mara ukhumbule ukuthi phela uyakhona ukuthi ukhokhe ngesikhathi ndoda yabo. Ya nje. Akhululeka ngiyathembisa. Hayi mina Iyothi before lishona ilanga ngizobe sengiku-transferele le mali. Hayi ngizobona ngawe mkhulu. Khululeka kodwa nje angiyo indawo le. Ah, nankinga. Ya. Oh, angincede nge-cash. Akhululeka mkhulu kusekhaya khehla. Kusekhaya mkhulu. I seen the packed his dreams in a worn out bag. Left the red dust roads, never looking back. Mama's blessing, Papa's old coat said, son, the river's wide, but you'll find a boat. He saw lights brighter than the morning sun. Thought the city's gold would be easily. Ndoda ufuna ukubonana. Ah, khokho mfethu ngisayisanganisi imali yakho mfethu. Mina nakithi ufuna ukubonana. Ah, mfethu ungibonisi lutho mfethu kuphela. Ngiyacela mfethu ngikuhlanganisela. Yabo manje ayisukele inyoka ihlele emgodini. Baba kokhothana ngizokuhlanganisela imali yakho. Ngikuhlanganisele ngiyathembisa. Phela maye wena ungixabanisa nabo. Ngicela leli viki mfowethu. Indoda, Console Zulu manje sekumele ngikulinde manje. Ah, ngizobona ngami inkabi yami eish. Thembisa mfowethu. Mara besingakavumelani njani? Ungeve delay ukuthi eish usuwathathana le ID le manje la angikhona. Bebasayidinga le ID mfowethu ingakho ngi-delay so. Mara ngiyakuthembisa lizothi maliphela nje. Cha, izobe seyihlangene le ya 7000 yakho. Mara phela lento leyo ungayithathi ngazuthi seyinkinga yami, akusenkinga yami, inkinga yakho le. Mina bongakangitsheli ngema-ID ukuthi akunika i-delay. Hhayi, indoda ngixabanisa nababa so. Hhayi akuxolisa mfowethu. Xolisa mfowethu. Ah, kodwa ngizokuhlanganisela into yakho. Akuthembise mfethu izothi maliphela nje lezi by Friday uzokuba ngizokunikeza. Alright, mina ngisakhulumi next ndoda sengiyobona ngapha. Kodwa nangabe ukwenzi lokho, sozodibana nale ndoda. Ngisho ukuxolisela correct mani. Oh, Vaselina, where did your sunshine go? You were chasing rainbows down a dusty road. Now the landlord's knocking, the loan shark calls, and the weight of the city's gonna break your walls. Vaselina, don't you let your soul get sold. First it's one loan just to buy some bread, then another one just to keep ahead. Interest rising like a storm at sea. Kudliwa yini mfo? Hawu, tusakha ngisho kakutshele Eish bafowethu. Eish aswe. Lento engiyizele Carolina bafowethu ayikho. Uyabona, mukusithukisa ngomuntu ma ngibani lo sithukana nje le. Uyibukayo. Siyaqeda ushanga inkamba nathi esingayazi la. Ngela mfethu mina into engisho ukuthi lento engizelela ikasi le ayikho. Boya, La ikasi lena ngithembisa umsebenzi wafika laphana. Bana mina ngakutshela ngathi abana Uma bekundaba ayinawe. ngalokho ngakutshela usanga Awubeke mngani. Kwenzakaleni? Oh, Vaselina, where did your sunshine go? You were chasing rainbows down a dusty road. Now the landlord's knocking, the loan shark calls, and the weight of the city's gonna break your walls. Vaselina, don't you let your soul get sold. Sebetele njani? Hayi saphila njani? Hayi saphila mina. Sekubuza lo mntwana mina nje thelakala ma ngiyabona ke. Manager ilunga lalikhaya. omlungu. Umlungu wamthola ngapha e-office mfowethu. Wo office La lingapha enzansi bhuti. ya khona ngapha. Ya ungaya ngapha nje uthi ayi ngapha bhuti. Abantu bayabona. All right. Once again. Oh, Vaselina, where did your sunshine go? You were chasing rainbows down a dusty road. Now the landlord's knocking, the loan shark calls, and the weight of the city's gonna break your walls. Vaselina, don't you let your soul get sold. Get sold. Maybe one day you'll find a way out. Break the chains of fear and doubt. Hayi njani lo mntwana? Ngiyaphila kunjani ba? Hayi ngiyaphila. Hayi igama eVaseline sibonga kaMasaka khona. Vaselina boys, ungakusiza Ah bhuti ngomsebenzi. umsebenzi. Ba ngafonela ekhulini bathi ngifike la ekhaya ngizothola umsebenzi. Ubani ukufonela ngomsebenzi? Bangafonela ubhuti lakhe yonke. Good luck. Wathi kunomsebenzi la. Wathi ngize la ekhaya ngizothola umsebenzi. Cha baba, lana umuntu omayelana nomsebenzi yimina. Akuqhashwa ngaphandle kokuthi kube yimina okhipha igama. So loyo Lucky loyo angimazi mina. And umsebenzi sengabi nawo phana kithi. Singabi nawo bhuti. Yeah, sengabi. Ngitshele sihambe ukuthi uzathi wena uyilakhe bhuti omdala. Eish, Cha angiyena uLucky mfowethu. Ngoba uke wangifonela uLucky wathi ngifike lana ngimthengele noma seyi-cold drink umsebenzi nakanjani uzonginika bhuti omdala. Cha baba, igama lingakakhishwa yimina la Jaltini. Umsebenzi sengabi nawo. Kusho ukuthi uLucky ungixolile ankele. Ya kusho lokho wena thola lo Lucky akusize ngokuthi ikuphi la kumele uye khona khona la ngoba lana akuyona le ndawo lami ithi ngikhasha khona ngisengaqhashi Singaqashi. ngisengakaqasha. Ngikuva lo mdala eish inkinga ayikho yabo. Kusho ukuthi ngihambele emawa ngabe. Ya Hambele live. akuzame lo Lucky mfowethu. Sisibonge ba. Mfethu ngithi ngiyafika laphana. Bangitshela ukuthi bona bakaze babize umuntu bakaze bafone ko Lana ngasho. Asho. ngapha nokhonkotha. Eyi ungibelesele ngemali yakhe mfethu angisazi kuningi. Ayi wena useyijeni mos. No. Ayi but mina indaba ya I said no. Athi so. Mbonile basithwele ngenhlambi engakanani lapha. Ukuze singathukeki futhi. Angeke ngisahamba nani madoda. Madoda mina cha. Hamba mngani, hamba mngani. Hayi man Vaselina man. La uyadabhisa yo. Yasenjena. 7000 wonke mngani wami. Eyi ngisethi nangapha nangumastandi naye. Kusasa uzobe la hayi ufunana nemali yakhe into engiyithini mina le. Na hayi mngani wami buka man. Bakusiza mina. Mfowethu James Dude afuna ukusiza. Hayi mfethu ngibona ngathi mina songisize kakhulu mfethu. Nawe uyozongena enkingeni ngenxa yami mfethu. Cha yona inkinga angiyifuni ke. Lakusiza mina mngani wami ya. Ngani Kule pastor ngala. Mama kunjani? Mama ngicela ukukumema esontweni ngale Giyane mama ngesonto ngo9. Eish mfundisi labo boNkulunkulu benabasebeleli thina. Cha mama lona iyaphilisa fika ngale Giyane eceleni kwakababa uMkwena. Ufike khona mama uzobona sebenzisa imanga kuphela. Phela nani nibafundisi emiyathola sesifana nathi nje. Lutho mama fika wena ngiyakuthembisa inkosi izokusebenzela. Themba mina. Pastor uzonginika 7000. Hawu. Uzonginika pastor 7000 mfethu. 7000. Ungangithethisi phela ngisiza wena nisho. Ah, si. Mara mngani mara naso sona nawe. Na mngani asambe pastor yabo. Mfethu mina le ndaba zabo pastor bakho. Naye ngisho nje ukuthi ngeke anginike 7,000. Asamba samba samba mntana mama, ungasabi wena. Sanibonani majaha Nkulunkulu. Yebo yebo. Njani majaha? Siyaphila. Majaha ngicela kumema enkonzweni mani. Nifike ngale eGiyani section kaPastor Gwadla. Kwenziwani lapho mfundisi? Umfundisi ukhipha timanga umoya omubi siyawuxosha sibiza umoya oyingcwele ufuna umsebenzi uyawuthola. Ngegama leNkulunkulu kuphela baba. Lula kanjalo ungasebenzi soba mfundisi ngiyaya moto lapho. Khona ndodana yakithi lapha eGiyani section celeni kwalo baba lolungisa timoto. Yebo. Ya, ufike khona mina ngizakubeka izandla ngikunikeze amanzi okuphila. Lezi bani wosela udabukisa nje so. La tsofelwe. Hey mfowethu. Mhlawumbe ithole usi. La uphatha mos. Jaha kaNkulunkulu. Yebo baba. Kunjani majaha? Samile abanye. Bazalwane ngithi nginimeme mina enkonzweni yazi. Yazi uNkulunkulu uyanifuna uzonisusa zonke iy'nkinga eninazo empilweni bazalwane bami. Nginimeme bazalwane esontweni ngiyeva ukuthi lamahlombe kunezinto ezinisindayo ngokomoya, ngokomphefumulo, simo senu sokuphila bazalwane angisiba. Oh, ngifuna ukuthi nifike mina le nkonzweni ngizonibeka izandla. Nginibeka izandla bazalwane konke kuzolunga ngegama negazi likaJesu Kristu. Mfundisi, Yebo baba. inkinga zethu ziningi baba mfundisi. Mzalwane noma zingaba ziningi kangakanani, ayikho into ehlula uJesu. Kumele lokho nje ukuhlalise la enhliziyweni ukuthi akukho okuhlula bani? uJesu. uJesu. Nevame lisulana bazalwane bami ukuthi uJesu unamandla. Unamandla. Jesu ukwazi ukusukumisa uhlele phasi wena boyini ukhona kuhamba. Kade ngikutshelile mina ngalo muntu wakho. Awumi ulalela uphatha. Nawe ukhona ufuna usizo. Ungangabazi amandla kaNkulunkulu. Mina ngithi fika neGiyani section uzokwazi ukuthola ukukhululeka empilweni yakho nasemoyeni. Ivangeli liyasho lapha kulamahubo ukuthi Jesu wakha izulu nomhlaba. Kunjalo pastor. Wakwakha lokho kungenalutho. Ungahlulwa yinkinga ezakhiwe nguye. Pastor njani? Ngeke azahlulwe inkinga ezakhiwe nguye. Pastor, Yebo ndoda. kancane nje. Inkinga ziningi nawe uza ney'nkinga zoJesu wakho. Ndodana, kuze into ekusibe uNkulunkulu uyangiva. Eyi mfundisi. Ibhangeli liyasho ndodana ukuthi konke mawubeka kuye konke kuzolunga. Ama negazi likaJesu Kristu kuphela. Mfundisi usho ukuthi le nkinga enginazo sengahlala ngingakhuleki yini nami. Khuleka kakhulu ndodana. Yabona lana unikeza naliphepha. I-address lena yalapha kuleso ngulami. Ufike khona ndodana mina, ufike ufune mina Pastor Gwala. Uzongithola ndodana mina ngizokunceda kikho konke lento obhekene nakho. EGiyani. EGiyani. Hawu. Tata kaNkulunkulu. Ungabaza amandla kaNkulunkulu. Ngeke pastor. Kudliwa inkinga zakhe pastor. Pastor. Ufike naye leGiyani amandla ngiyaweva ukuthi lesisindo lesimdonsela phasi. uSathane udlala ngempilo yakhe. Fika naye ndodana mina ngizombeka izandla ngimfafaze ngamanzi angcwele bese konke kuzolunga. Kunjalo pastor. Kunjalo ndodana. Hayi athi ngim-attende lo mngane wami mani stress man this. Leka uNkulunkulu usebenza ngendlela ezisimanga. Ngiyabonga pastor. Bonga mina ndodana yami. Vosanini. Bothi kuyoba njani? Bothi uyobalela kuze kube iningi kanti wena yeba. Kodwa bengakubalekeli mina. Ngoxa uthi angeke ngize ngikuthole. Sekwesingathi ngibuya kuwe manje. Eish kaningi bro. Maye indaba ungenze silima. Kokotha, yeka kuze lo mshishi. Ah, mfethu. Hayi mfethu. Ufuna kubona ukuthi angidlali. Ngiyayifuna le mali. Ufuna kubona ukuthi ngiyayifuna le Ah mali. mfethu ngiyaqinisa. Ah mfethu. Ah mfethu ngibulale kodwa mfethu. Yazini, ngizokunika nje ithuba lokugcina. Namuhla yangabuyi le mali yakho. Ah, mfethu. Yakubona lokhu. Yakubona lokhu. Ngiyakubona mfethu. Yini lokhu? Bami. Ya, ngcono ngoba uyasibona. Songena la. Mina akasho lo muntu manje kukhonza abantu. Akasho lo muntu baba. La la la. Wena Joy. Wena Joy. Ngiqinise bafethu. Bafethu senguyisi balapho mfethu. Ah mfethu cha nginikeze noma seyiviki mfethu ngizohlanganisa. Ngicela mfethu ngicela. Kudala ngakunika isikhathi ukuthi uhlanganise wena sokumbhishi ubalekela ngiyafika ngakho ngikutholi. Ngicela mfethu. Yeba, isikhathi sesiphelile baba. Ah bafethu. Ah bafethu ngiyaxolisa. Nasifune njengemali. Ah ngiyaxolisa. Nasifune njengemali. Nasifune wena. Vaselina weyinsizwa ephupha ukuphila washiya ilali yakhe wafuna inhlanhla kodwa idolobha linayo umusa lina umusa nhlobo manje ugijima ebumnyameni efihla izinyembezi zakhe. Ikhoro lokugcina koleka umashonisa uyakufuna nomqashi ufuna imali ushaye balimala awekho amakhaya ingane ingane nenhliziyo ebuhlungu. Kulisho kunabantu abafuna yela ngapha. Ndodana batshela ndodana kungenisa ndodana. Yebo ndoda. Yebo ndodana sicela ukhulumele icathulo ndodana yisena abaqala le ndodana. Hayi nje zami kuyaphelela la. Lekanipho la uzumzela naye ndodana sasiyo ngokubume ndoda ushiya icathulo ngaphandle ndoda. Sebeyishiyile icathulo ndoda ngifuna usise la. Nesicelo fo ndodana. Lena ndodana indlela yabadala ndodana. Awunongena nje ugile bedele bese umgibele enhloko ndodana. No. Ndodana no. Ndodana nesicelo futhi ngisacela ungene ukokothe uzokathi ngesisho. Uguqela uhadoro bese kunye uzodinga Ready le ndawo. Okay ngiyakuzwa ke indaba. Qeda nge-9 then. Kukhona umfana engihluphayo lana akasangibhadari imali yami manje ngifuna ukuthi ungisizele yena ungisiqalisele yena. Ndodana nesicelo ndodana ngeke kuphele esandumile abantu abadala. Awukho amadolo ndodana uthobela umthetho walapha eGabeni. Vakala ngiyevakala. Ndodana. Ma uthi ngokusiza ngani ndodana? Lo muntu akasangibhadari imali yami uneyinyanga ey'ningi kabi manje ngifuna ukuthi uvele umhlanyise noma ummikisele kagoqanyana. No ndodana yazi nogibe ngihamba ungafasa ndodana abucayi emagibe ungafasa la ekhaya ndodana. Mara moyibuya kaso ndodana ngingawusiza ndodana ngokuqala nje ndodana hayi ngokukhulu. Yenza noma yini oyibonayo mani lo muntu abhadare imali yami nathi hani. Sasilayina way insizwa ephuphuphila washiya ilali yakhe wafuna inhlanhla. Ya, hey. Idolobha Ayi. Hey man, semaphupho amabi. Eyi, iphupho amabi. Mlekekani. Ayi, namuhla amazi bezakala. Bese kwavela izinto ezimhlophe nje emaphupheni. Kuthi zani? Hayi khona inyongo. Inyongo. Ya inyongo, sorry inyongo. Hayi mase khona. Ayisho izozosho nje ukuthi hayi iphupho nje. Manje uthini phela ukhokha nini mkhulu indaba ye-rent ngoba phela inyanga seyiphelile. Yikho lo. Wena mkhulu Oh. Mkhulu, Hey ndoda, kanti ikuphi inkinga? Wasuke izinduku yini kwenzekani ndoda? Ile maphupho akho obungitshela wona. Kwenzekani ndoda? Vaseline way insizwa ephupho kuphila washiya ilali yakhe. Uyaphi? Hlala phansi, hlala phansi, uyahlala phansi. Yabona nje. Yini? Ngasitshela ngalezi kashe kashe. Oh. Ngingasondeki. Usondeki. Yini mpombo? Tshela la umuntu wakho. Ngakutshela ngathi ungahamba usiza yonke into oyidobha estradeni ungangithiphi. Uyozongifakela into uzo. Uthulala njani mina? Eish bafethu. Angikalali ngifeli lama. Marulele. Kahle kahle bengithi ngifuna ukushaywa umoya mina bafethu. Eish. Manje uvuka ugijima uyaphi? Kwenzakalani eVaseline? Hayi. Umnyama bafethu. Kumnyama kuphi kukhanya so? Wo. Bafethu eish. Kwenzakalani nale ndawo nenu ngiyahamba bafethu. Hayi hamba vele. Ngiyahamba. Mina lapho ngiyamsupport akahambe. Yeah. Uyile mara esontweni? Mfethu Uyobona nje pastor khona. Angiyeke ngapastor wakho ngifuna kuhamba mina. Hamba hamba. Manje ngiyahamba nje. Kungasikudala. Ngizophela endaweni. Lapho ungabe wenze kahle ngoba vele lento oyizele lana mina ngiyibona. Ayona yikho. Uzokwenza nje la. Ayi, ayawukahle lapho. Ebafethu ngibe nephupho elibi yazi. Kusa kona muhle yakuba. Uphuphiza nendaba. Ngibe nephupho elibi naku ngibona ibhoko. Tinginele laphana. Hey, ubona isibhoko? Isikuthi sifunani ephupheni lami angazi. Siyashutha atha ngempela lo muntu ibhoko ekubhala. Ukade yima ngilalela wena ukezwa. Kona ngivuke la ekuseni. Hey, ungaseka ye mngani. Ngizohlala lana naleli jaha lakhona la erumini. Hayi inganekwane le. Yendoda lalela mina. Ngithe ngisahleli. Ithi leli jaha leli. Imali yami. Ngathi ngisathi ngiphendule lona lijaha. Yey, ngabona imhlolo namanje ngikhona. Usho jaha ngene wena ngoba phela wena ukweleda umashonisa ukweleda umastandi. Bese umastandi lenkela naye la. Ukweleda nami ukuthi ngimsizile. Nalo nawe mngani wami ngithembe kangaka. Uyabona simo siyabheda usangihambela. Uboneni mngani qhubeka qhubeka. Mngani lento le ngiyiphuphile ivele njengoba injalo la eceleni kwami. Bengingakahlali kudela khona la la. La uboneni? Ngibona isibhoko. Bafethu ngisibonile serious isibhoko. Isibhoko sipinayo isibhoko bafethu. Onaleli ngikhona bafethu. Usibonephi isibhoko? Wena usuyaguga wena. Yini manje kwangathi Hayibo. Kanti mfo uyagula yini? Uyayibona-ke into esibhekane nayo. Ngakutshela ngathi ungahambi usizana nezinto oyidobha estradini. Buka lento yenzani manje. Awungeke nawe. Awungeke nawe. Usibonile wena kwasibuni sisi. Siphi vele isibongo la? Or nguwe? Hayi, mhlawumbe nguwe. Mkhulu we unjani ndoda? Sabira mkhulu. Isaphila man. Eh. Eish. Sibona nje kushisa kwelanga mkhulu. Hey alifuni mani alini lahlisa madoda. Lashisa mkhulu. Ikhona manje le ndoda ngapha. Hey, wabona madoda indaba le ndoda le. Hayi. Le ndoda seyiwesi le. Kwenzakalani mkhulu? Le ndoda seyenza ezinye izinto seyamemeza, seyalabela, seyagijima. No, ningayisola ngapha nani. Ningayishola madoda. Uyagijima. Anibona madoda. Nguye lo. Ubhaqile! Ya, bhaqani, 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 bhaqani. Obani ababhaqayo? Bhaqani! Nabo bayabhaqa! Bhaqani nani! Nani bhaqani! Bhaqani! Azosithola amaphoyisa! Azosithola amaphoyisa! Thula! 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 Ayeza! Shh! Bhaqani! Bhaqani! Ah! Ayeza amaphoyisa! Ayeza! Shh! Shh! Ah, Thula! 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 Yizwa! Uyawezwa? Yizwa! Eh na mani, ye wena ye. Yizwa! Thula yizwa! Yawezwa! Ayeza amaphoyisa! Ayeza amaphoyisa! Ayeza amaphoyisa! Ayeza amaphoyisa! Ayeza amaphoyisa! Amaphoyisa! Yini alokhu uqalaza uqalazani ka? Amngane wami ngibingelele nokungibingelela nje u-right la. Eish. Indaba ngicabanga kakhulu ngicabanga le ntwana yakho lelo lobo lokusiza lena esehlanyana ngqondo. Hey mara Stick yazi nawe wangishiya enkingeni mngani wami. Kanti kwenzakalani lapho? Yo. Le ndoda angisayitholisisi kahle kahle ukuthi kwenzakalani ngayo. Mara la uzogcina uhlanya. Kuye wenzani pastor? Phela ngisiza le jaha ndoda. Kaza Selina akasekho mnandi lana. Bathi ngibani ogulayo phakathi kwakho naye? Uye phela uVaseline. Mara kuya wena kumfundisi. Ayazini nkabi yami. Ngiyishiye ngele lapho uyazi ukuthi mina vele ngaqeda kusonta nkabi yami vele ungahamba wathi hayi mina ngeke. Ngibhekene nenkinga mamthatha mina. Yini inkinga? Khuluma inkinga yakho ndodana ngumamela. Eyi kunomngani wami mamthatha mani. Eyi uyapenapena kancane uyagulagula. Awu, Angazi noma ngingathola yini usizo emphakathini yakho. Khululeka ndodana kaNkulunkulu. Lana kuza into engahlula ngeligama likaNkulunkulu. Awungitshele ugula ngezindlela ezinjani so? Eish. Futhi manje wena pastor wenza izinto engingayitholisisi kahle mina. Eish. Umngani wami mani. Angazi kahle kahle ngingayichaza ngithini pastor inkinga. Uphi uze naye? Cha ngizanga naye pastor. Uzongisiza-ke uze naye lana ukuze ukuthi ena sizokhona ukuthi simbone, sikwazi ukumthandazela, simbeke egameni lenkosi, simfafaze ngomoya oyingcwele, simfafaze nangamanzi aphilisayo. Yangibona. Vaselina, once a wonder, his footsteps heavy with dust. His heart a storm of shadows. In the scars, a man chasing dreams. Through city lights that never stay, but love, love found him. A smile, bright as the first sun after rain, pulled him back from the edge of madness. Now his eyes burn with fire, not sorrow, oh, but of hope. Oh, Vaselina, you are in love. You are free. No chains, no more whispers of pain. Only a song sung softly between two hearts, a rhythm of desire, a hymn of freedom, and the world, it finally calls.